uDlamini. Awu yebo boss. Uyazi mlungu la angizizwa kahle neze. Hayi Dlamini ususebenzise wonke usick leave no vac leave. Mawungezi namhlanje emsebenzini. Shuthi uthatha uleave without pay. Cha uyabona ke mlungu ilokho engingakufuni kahle. Ilokho engingakufuni. Ebengicabanga mina ukuthi kunganjani ukuthi ngisebenzele ekhaya njengoba vele ngingazizwa kahle since kunalezi zinto zo COVID. Usebenze from home. Bengicabanga ukuthi ngisebenzele ekhaya wena boss. Dlamini uyi-security uzosebenzela kanjani from ekhaya? Ilokho ke mlungu ebengingenayo iclue yokuthi ngenzeka kanjani bengingathanda ukuthi wena mhlawumbe njengeboss yami ungazisa ukuthi singenza kanjani. No Dlamini no Dlamini. Awu angiphela boss mangila kwami kuyabonakala mole. So mhlambe bengicabanga mhlambe kanjani ukuthi ngime la kwami ngigade mole ngibe ngila kwami. Dlamini uma abantu bentshontsha uzokwenza njani ukwakho? Hawu phela ngizomemeza. Vele into esiyenza uma silapho kumemeza amaqhamuka egebengu. It's not like his party bam. Ngizomemeza nje ngithi hey no yakani lonto. Plus ke nginezwi lami ke lishale phezulu. Ngangicula nasekwayeni. Imic ayibeka le kude lami because ngakazi ukuthi ngiyamemeza. Isibonile status sakho sayizolo. Ubusephathini. Gibele phezulu kwamatafula ucula uthi nama yangibiza ama-1000. Hawu boss bengingawona ama-1000 angibizayo. Dlamini walate sizonqozula imali emholweni wakho. Damn it. Kufanele ngimblock lo WhatsApp. Suyabhampa. Baba. Oh, hey. Exen, sengiyakhulunyiswa. Exen sengiyaxoxiswa mina. Hawu, angini mina bengifuna ukwazi ukuthi ubaba uyakudinga yini iti. Ubungekwazi ungibuza via i-WhatsApp. Ubungekwazi ungizidela message ungibuza. Makuzwayo ngithi uyazi angizwani nokukhulunyiswa kuseni. Ubaba ngimuzwa esevele nje ekhuluma nefoni. Nawu uyasho. Ifoni. Bengikhuluma nefoni. Hey, okay baba. Ngiphumula ngokuthola nini? Kanti ngokuthola nini? Banike futhi manje lo ngifonela nge-private number. Hey. Private number, hello? Ubaba ngamenzela iti. Hey wena Nkosi uyazi. Noma ngilingwa uyazi. Yebo wangenzela iti. Hawu sawona Dlamini. Hey awukahle man. Njalo kanti. Njalo. Hawu sengenzeni manje? Hey ungibingelelile izolo. Wangibingelela kuthanga. Namhlanje kanti kuwinwani ngokungibingelela? Kuwinwani? Awu. Uboke ungizibe ngelinye ilanga. Ushaya ngathi awungiboni. Awu sawona makhuzwayo. Fusek ngwe. Uyezwa? Fusek. Kanti Dlamini ngakwenzani ngempela? Wangenzani? Wena wenza ngathi uyangithanda la phambi kwamehlami. Ekubeni ngiyazi ukuthi wena uhleba ngami mangekho. Mana ke Dlamini. Mina ngihleba ngawe. Hey vele man. Mahawu. Uthini lo ngami mangekho? Uthini? Oh, uthi uyasebenza kodwa manje umehluko akawuboni ngoba uhleli ugqoka ama-overall njalo nje. Mhlanje uyigqoka nge-uniform kwenze njani mzeza? Hayi, ngiphethe la kubhaka. Ngiqhwama ngifike emsebenzini. Ngikhathele iloko abafana njalo bakungibona ukuthi nali iphoyisa elincane. Parece ebomvu yini? Ususaphothi i-FF yini? Mahewu. Yini wanekhanda lenje. Uhlobene nezinja.
Hayi cha. Yazi lokungeyisa kwakho akungiphathi kabi nakancane nje. Ku-week. Yini kwenze njani namhlanje? Hey, angazi uyazi. Nami angizizwa nje kahle. Ngi-weak nje. Awufuni ukuzama ngesibhakala hlabela sos week? Hayi cha. Okay. Slow. Unginikeza ifoni. Hey man, let's ifoni wena. Uma ngingakunika ifoni uzokwenza. Ukudubula. Ngani? Ngespamu. Preciso lo. Hayi, Dlamini bengingabaleki. Bengiyofuna ilitshe nje. Lawa la matshe wabayekelani wona. Hayi, ukuthi wena Dlamini bengingafuni ukuthatha amatshe lawa la kwi-crime scene. Usek mahew. Yes? Usek. Oh, okay. Dlamini, kusazosebenzeka nje kodwa njengoba lento isekuphazamisile emoyeni. Hayi yangiphazamisekanga emoyeni. Into zakhona nje lezila emjondolo vele. Ima. Usakakwazi lokho. Usakazi. Yeah, Dlamini. Ya, hey boss, yazi umuntu usebenenkinga la. Okwabafana kuzama ukungibamba inkunzi. Kuthi ukuthatha ifoni. Yile ongifonela ngayo Dlamini ngoba nje. Cha boss, ngithe bebezama ukungibamba inkunzi befuna ukuthatha ifoni. Angishongo ukuthi bayithathile ifoni. Hayi, kungcono ke. Yeah, hey wena boss yazi. Angazi yazi sengivele ngahlubuka nasemoyeni nje. Angazi noma ngisazokwazi ukusebenza senginana le trauma. Hey. Dlamini mawukuthi awusemsebenzini namhlanje kokusiza ukuthi uye emaphoyiseni ufike uvule igaba. Kusasa ufike la ne-case number ne-affidavit. Damn it. Hey, Dlamini yini Dlamini? Cha boss angisafonela lokho. Cha ngisafonela lokho. Into engiyifonelayo wena boss la ukuthi ngibuza ukuthi ngabe unkosikazi wakho usawathunga nama traditional attire. Yeah, usayithunga. Shutho wena boss la kunosisi la obefuna ukuthungelwa ingubo traditional. Anganoma uboss angangisizani ngefone number ekankosikazi. Ngempela bandla Dlamini ngicela ungisize. Okay, inamba yakhe ithi 069. Okay, inamba ithi 069 999 114. Hayi, ngiyabonga kakhulu boss, ngiyabonga. Imaki weboss. Ngabe unkosikazi kaboss uyazi ukuthi uboss naleli security elisha lentombazane bayazwana kakhulu. Bayazi Dlamini izinto osudlula kuzona namhlanje ziningi kakhulu. Ngakho bengicabanga ukuthi Dlamini ahlale ekhaya namhlanje nakusasa athi nje ukuayinika. Awu ngempela boss. Awu ngiyabonga boss. Awu ngiyabonga uzwelo. Hey Dlamini. Awu kodwa ungwenye ufanini madoda umuntu aphumule. Yangwenye. Hey, umfana wakho usebulala iwindi la kwami lapha. Baba sekwenze njani? Usanda. Usebulale iwindi la kaNgwenye. Kusiyami. Sanda. Ubungeke ukwazi ukubulala iwindi la komunye umuzi kodwa. Ubungeke ukwazi ukubulala iwindi mhlambe nombe la kaKhumalo. Why ukhethela kaNgwenye? Why? Awake kuyiphutha. Siyasi ingane. Ngwenye. Kulungile.
Ngizoza lapho kwakho ngifike ngilibone iwindi ngibone ukuthi lizobiza malini ngihambe ngolithenga sibuye silifake. Siyaxolisa. Hawu. Anizukumshaya. Ingane la ekhaya asishaye mayenza mistake. Wonke umuntu uyawenza ba mistake. Ingakho ezokhula ziba amaphara lezingane. Uthini kwenya? Hayi, angishongo lutho. Ekokusiza ungasho lutho ngwenya. Kokusiza. Wena. Ngiyakutshela mfana wami, yabo imali oyiphatha esikoleni izokwehla. Inyanga yonke ngenxa lento oyenzile. Sizwana? Izokwehla. Ngathi incane vele izokwehla. Hey, unenhlanhla kabi ukuthi ubaba wakho usazoqhubeka kunikeza imali esikoleni. Emva kwale nonsense oyenzile. Aha, asingene endlini. Sisi, kahle ngempilo. Yini manje? Unobo sisi sibonile ungena nebaby hair. Okahle. Ibaby hair yami sisula namadivu.